Hayi manini Sikhova mana la Sikhova Mhlongo. Bukani insizwe enganani madoda bani uGadlaza obani oSandile. Bafethu buka nje insizwe enganani insizwe ade zikulo live. Buka nje insizwe enganani bafowethu. Ngifuna ukunitshela lento engifuna ukunitshela yona, ngubonile lo life wenu. Sikhova Mhlongo ibani izinsizwa bafowethu nonke ade nikulo life. Musani ukuvumela amadushu ezonitshela ukuthi ulife wenzeni kanjani. Sikhova Red Bull Magolide nihlezi nihosta nabo life bangale ngaphesheya kwaGuqa, nihosta nabo life, niyakhuluma niyaphikisana, igamini imnandi ngize ngayithanda nami yizo life mina ngathi into engazinto engiyithandayo, kodwa benginokuthi ngoma ulife wakho Sikhova senyawujwayela mangibona unama Blue Nation life niphikisana kumnandi. Bengijabula nami hayi nazi insizwa madoda zihlabana zishiyelana ziyahlabana insizwa zishiyelana inkundla insizwa yabo. So manje nivuma amadushu Sikhova ezonitshela ukuthi ulife uraneni kanjani, bazonitshela ukuthi musana ukufaka ama Blue Nation kulife wenu, akumanifa ama Blue Nation akusho ukuthi maningafaka ngakusho ukuthi senzoluza imali, seniluza ama bank balance no life kuhlangana kanjani lonto le, ngoba kuhlangani nje uzothi musu ukufaka abalandeli bakhuzana ilife because mawubafakila mawungabafaka kusho ukuthi wena usuzoluza ibank balance ihlangana kanjani no life. Sikhova hayi man hayi musana ukuchema nani senifuna ukuchama nihleli. Hayi man sis man uyabona lento enokuthi nivumela amadushu ezonicontrola. Sikhova mina ngifuna ukunitshela i-album eqhawuleni iyabanda mpo ibanda ukuya nokubuya, yezwana iyabanda i-album akukho iyabanda nithi nikade umzila nogade ngogaza nxumalo, kodwa nithi nikade umzila nogade ngezandla futhi aniphethe lutho, akuna hit akuna next, akukho ngisho nese kuma views esihambe ku 500,000 views ayikho, kodwa nithi nikade umzila. Nogade ngani umzila? Nogade ngogaza nxumalo. Sikhova ma uhost ulife mfowethu, ulife wakho mfowethu musu ukuvumela umuntu eseceneza ukutshela ukuthi urane kanjani ulife wakho. Nivumela amadushu ezonitshela nini ukuthi ulife wenu urane kanjani, uraneni kanjani. Yabona mina mangihost ulife mina ngizokutshela mina, uyabona okuqala ngizokutshela ngo-RSA umdu lokho ekhanda ekhulu. Mina umdu ngeke ngamfaki life wami because umdu uyangifaka wakho life, ngeke nje ngamfaki sidalo ngomfaka noma afuthi mina akekho umuntu ongazongitshela ukuthi ulife wami angisebenze kanjani ngawo, ngizosebenza ngawo ngendlela engifuna ngayo, not ukuthi uzofika nje idushu nje lizongitshela ukuthi hayi mxo ungabisamfaka ubani ungabisamfaka ubani, angisebenzi ke mina ngalokho. Sikhova musana ukungenwa amadushu ekuchanyelwa amadushu ekhanda ezonitshela ukuthi fakani bani kulife ningamfaka ubani. Labantu ethiwa ngabafaka abantu uyazi ukuthi abantu edeni ubambe nabo life. Mina ngifuna ukusho lokho, yabona umdu lo ekhanda ekhulu umtshali lo wenkulumo ezakha lo nobuso futhekile ngathi uphethwe inyumoni, kube umndeni kaThenjwa lo ongathi uphethwe lokhu njani ikhwashi ikhanda lo ngekhanda lucemba uphethwe ikhwashi, kube lesi sigeke sangapha eGreat Town lesinamazinyo aphandle ngathi iyashi esiwummeli, kube uwe yelo bhoni Sikhova Mhlongo yabo. Yize ngaqonda ukuthi ubulili bakho uyisilisa noma uyisifazane, kodwa nawe mfuthi ngeke ngikuvalele mina ngaphandle kulife wami yabo. Mina umdumo enza ulife uma ngeke ngangena nje kulife kwami du ngangena wabona ukuthi ngiyawujoyina ulife wakhe, usend i-friend request and then mina ngizoyi-accept yabo, sengiyangena kulife siyaxoxa. Hayi ukuthi sengizothatha izimpi zikaMthandeni noKhuzani ngibeke la kimi ngizonde wonke umuntu ukuthi hayi ungabisabafaka obani. Nina vumani ukuthi i-album eqhawuleni iyabanda finish, noma ningababamba nodwa life asinamsebenzi, kodwa nje musana ukucontrolwa amadushu, musana ukutshelwa amadushu ukuthi ulife ubambeni kanjani. Mfowethu ulife mawade ubamba no Red Bull, qhubeka ulife ubambe no Red Bull. Musu ukuthi ngoba nakho iqhawe lakho ligeje ingoma mase uvela ubaleka kufika idushu lizothi ungabisamfaka ubani nawe silokhu uvumile. Yebo mfowethu umjida mfowethu uyindoda, yezwani uyindoda mfowethu yezwa.
uyindoda, kumele mfethu ukuba indoda kwakho. Musu ukuthatha umuntu osesadini efeza ukutshela ukuthi musu ukufaka abantu nathi lokhu uthe yebo mina akekho umuntu ongafike ngicontrol ukuthi ku life kwamele nguwenze kanjani. If nginesifiso sokuthi ku life namhlanje ngifuna ukubamba nomdu, singawubamba nomdu life soba u2, yezwana. Nina vumani ukuthi iqhaleni i-album ibanda njengekhala lenja. Vumani-ke bafowethu, iyabanda vele, akushintshi futhi angeke uze kujike. Uvumeni lokho, ku-accepteni lokho ukuthi kwenzakalile. UKhisimusi awudlali kabili ngonyaka bafowethu, angeke futhi uze udlale kabili ngonyaka. If iqhaweleni ligejile ingoma, impilo ayiqhubeke, usenethuba, uzokhuphula amasokisi, ewabona amaphutha. Ngonyaka ozayo uzoyidonsa i-EP, edonsa uMawowowo, ishama miliyoni ingoma, ibe mnandi, nibuye nizosichomela. Nifuna ukusifaka ku-life, oma nize nithi angisasifunde ko-life, ingoba iqhaweleni likhipha ingoma ebandayo. Ukuba i-album iyashisa, ngabe nize nisifonele ukuthi hayi no, woza ku-life phela ndoda, woza ku-life ndoda sokhuluma. Ngoba naku namhlanje iqhaweleni likhipha i-album ebandayo. Ngivumela amadushe ezothi hayi ningabafaka o-Red Bull, ningabe nisabafaka omagolide, ningabe nisabafaka obani, ngoba ama-Blue Nation wona anesidina bangisithi no. I-album iyabanda, kushintshi iyabanda, mayibanda iyabanda nje mpo. Qhubekani nihlala lapha emngceleni futhi ngizoyethiwa senigcwele lapha e-workshop, ngishiyile indaba yomzila. Senigcwele e-workshop lapha yana, selivele nakhathala umzila ngoba ngishiya uMadala yedwa. Mangishiya uBabgaza lapha emzileni edliwa amabhubesi. Nizokwenza njani bafowethu? Ibani izinsizwa, yekani kuba omama. Into eniyenzayo imeleni, musana ukuvumela amadushe enichamelela ekhanda, kodwa ke asifani ke